Incwadi yabaseKorinte besibili, ngiyabonga mfethu. Incwadi yabaseKorinte besibili isahluko 5. Sizofunda uverse 18 no 19. Verse 18 no 19. Isihloko enginikezelwe sona ukubikezelwa komsebenzi wakhe. Ukubikezelwa komsebenzi kaJesu Kristu kakhulukazi oqondene nokufika kwakhe kokuqala, oqondene nokufika kwakhe kokuqala. Incwadi yabaseKorinte besibili isahluko 5 ifundeka kanje, verse 18 to 19. Konke lokho kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Wasinika inkonzo yokubuyisana, okungukuthi uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko, ebeka kithi izwi lokubuyisana. Kuke kube khona into ekuthiwa ifanele usibanibani. Ngakube kungaba yengubo, ngaba into yokugqoka noma ngabe yini ethi uma ibhekakala nje kubonakala ukuthi lento angeke izimfanele omunye umuntu, ifanele usibanibani. Nomsebenzi kaJesu uma sifunda imibhalo umsebenzi onjalo. Umsebenzi osima ubheka ubona ukuthi akekho omunye owayengangena kulomsebenzi ngaphandle kwenkosi yamakhosi uJesu Kristu. So ikona ke esizokubona ngalamavesi amabili ukuthi umsebenzi owabikezelwa ngoJesu Kristu, umsebenzi uJesu Kristu afike wawenza, akekho omunye owayengakwazi ukuwenza kuphela kuJesu Kristu. Abantu esikhathini namhlanje bake bakhulume bacabanga ukuthi kunesikhathi la abangafika khona balingane noJesu Kristu noma bazame ukwenza okwenziwa uJesu Kristu. Kakhulukazi kuke kukhuluma abantu mhlambe abantu njengezangoma kanje ukuthi uma sebeshonile bayohamba bayohlala ezihlalweni nabo sebengonkulunkulu, sebese duzane, sebelingana nenkosi yamakhosi uJesu Kristu, okuwukuthi lokho kungamampunge. So umsebenzi wenkosi yamakhosi uJesu Kristu, umsebenzi sizoveza ngamaphuzu amathathu esiwathathisela kulamavesi amabili. Iphuzu lokuqala elizothi umsebenzi wakhe usungulwe nguNkulunkulu, uma sibheka lapha kuverse 18. Iphuzu lesibili kuzoba ukuthi umsebenzi wakhe uphumeleliswa nguye noma uphumeleliswe nguye. Bese iphuzu lesithathu lithi umyalezo, umsebenzi wakhe yiwona owumyalezo kuphela owakha ukubuyisana. Lamavesi amabili akhuluma ngokubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. And uPaul kulamavesi uyakugcizelela lokho. Uma ngaphinda nje siwafunde uthi konke lokho kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana, okungukuthi uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo. So siyakubona kuyagcizelelwa and umsebenzi kaKristu ukwenza ube sobala kulamavesi ukuthi umsebenzi wenkosi yamakhosi uJesu Kristu bekukuba enze ukubuyisana phakathi kwabantu noNkulunkulu. Enze ukubuyisana phakathi kwabantu noNkulunkulu. Lokho ke kusivezela ukuthi umsebenzi kaJesu bekukuba enze ukuthi phakathi komuntu oyisoni kube khona ukubuyisana phakathi kwakhe noNkulunkulu. Akaze kube khona isidingo sokubuyisana phakathi kwabantu uma ingxabano ingekho. Akaze kwaba khona isidingo sokubuyisana phakathi kwabantu uma inzondo phakathi kwabantu ingekho. Kube kanjalo ke phakathi komuntu noNkulunkulu. uPaul uma ebuka incwadi kaGenesis isahluko 3 uma ibuka nje ukwenzeka kwezinto
uma egoqa uPaul kwincwadi yabaseRoma 5 verse 12 uthi isono sangena emhlabeni ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa kwabehlela abantu bonke ngoba bonke bonile. Nansi ke into eyaba imbangela yokuthi kube khona nokuzondana, ukuthi kube khona inzondo phakathi komuntu, kube khona nenzondo phakathi kuNkulunkulu. Umuntu waba yisoni, umuntu waba necala elifanele ukujeziswa ngolaka lukaNkulunkulu. Kumuntu esonile eseyisoni kwafa kuye yonke imizwa eqondene nje nokufuna uNkulunkulu. Kumuntu kwaba khona ukungamfuni uNkulunkulu. Uma sifunda imibhalo kwakhula ukuthanda zonke izinto eziphambene noNkulunkulu. uNkulunkulu yena ngakweyingxenye, uNkulunkulu ngobungcwele bakhe nangegunya lakhe uNkulunkulu lokwengamela izinto zonke waba nenzondo uNkulunkulu. Kwabonakala inzondo kaNkulunkulu ezonda isono, ezonda nesono. Yingakho uma sifunda uGenesis 3 uverse 23 kuya 24 siyabona lapho ukuthi uNkulunkulu wamxosha umuntu ebukhoneni bakhe. Yaqashuka inhlanganyelo phakathi komuntu noNkulunkulu. Yaqashuka inhlanganyelo phakathi nomuntu noNkulunkulu. Umuntu uma esuka eduze noNkulunkulu, uphuma ebukhoneni bukaNkulunkulu unecala elimile. Uphuma ebukhoneni bukaNkulunkulu kwayena usenemvelo engaxhumelele kuNkulunkulu. uNkulunkulu ke yena ngothando lwakhe lokuzonda okubi wabhekisa ulaka lwakhe kwisidalwa esingumuntu. Kwathi ngesihe uNkulunkulu sothando lwakhe wabe esedalula indlela yokubuyisana nokuxolelwa kwezono. Uma ufunda incwadi kaJohane chapter 3 verse 16, emveni kweminyaka eminingi kwenzeka lokhu. Uma sifunda iTestament Elisha, uJohane uthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona lokholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Uthando lukaNkulunkulu alubhekisa kuyizitha zakhe lwaliphethe izinto ezimbili. Lwaliphethe ukubuyisana futhi luphethe nembubhiso. Umsebenzi wokuthi uNkulunkulu abuye ahlale nomuntu oyisoni, uma sibheka imibhalo, wasungulwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu wasungula umsebenzi, noma uNkulunkulu wamisa umsebenzi wokubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. Ngizocela sivule incwadi kwabase-Efesu isahluko 1. Sizoyigijima nje ukuze singabambezeleli. Abase-Efesu isahluko 1 sofunda from verse 3 kuya ku verse 12. Ifundeka kanje: makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngaso sonke isibusiso sokomoya, njengalokhu asikhetha kuye ngothando, ungakasekelwa umhlaba ukuba sibe ngcwele, singabi nasici phambi kwakhe. Wakumisa phambilini ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe, ukuze kudunyiswe inkazimulo yomusa wakhe asinike wona ngesihle ngothandiweyo, esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, ukuthethelelwa kweziphambeko ngokwengcebo yomusa wakhe, asiphe wona ngokwedlulele kukho konke ukuhlakanipha nokuqonda, esazisa imfihlakalo yentando yakhe ayimisile kuye ngokuthanda kwakhe, azokuphelelisa ngesikhathi esifanele ukuhlanganisa konke kuKristu, konke okusezulwini nokusemhlabeni, kuye futhi sabelwa ifa, njengokuba sasikumiselwe ngaphambilini ngokwecebo lalowo owenza konke ngokwentando yakhe. Uma sibheka kulamavesi kunento lokivela
ukuthi uNkulunkulu uma enza izinto wenza izinto ngokwentando yakhe. uNkulunkulu unenjongo esebenza ngokwentando yakhe. uNkulunkulu akalulekwa izingelosi, uNkulunkulu akabambisani nabantu uma enza izinto, kodwa uNkulunkulu ubuthathu bezulu bunentando yakhe. Yingakho ke uma sibheka umsebenzi wenkosi amakhosi enguJesu Kristu ayizowenza emhlabeni, uPaul kulamavesi ukhulume ngokuthi njengalokhu asikhetha kuye ngothando ungakasekelwa umhlaba ukuba sibe ngcwele. Sesiyabona ukuthi uNkulunkulu ngokwecebo lakho nangokwentando yakhe kunento ethize noma icebo lokubuyisana walimisa kungabi khona lutho. Umhlaba ungabi khona, abantu bengabi khona, uNkulunkulu wamisa izinto ngokwentando yakhe. Ngakho uma sibheka lokho ukuthi uma sekungena isono emhlabeni akubanga yinto mhlambe eyamtatazelisa uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akasiyo umuntu. Uma sifunda incwadi yamaHubo isitshela ukuthi from everlasting to everlasting he is God. Kusukela emaphakadeni uma ubuka emuva uphinde ubheke phambili emaphakadeni unguNkulunkulu. uNkulunkulu unguNkulunkulu ongakaze angabibikho, owazi izinto zonke. uNkulunkulu akakhulu olwazini kodwa wazi izinto zonke ngasikhathi sinye, unolwazi lonke. uNkulunkulu uhlukile kubantu. So uma kungena isono emhlabeni, uma kungena ubutha phakathi komuntu noNkulunkulu, ayizange izimtatazelise leyo nto uNkulunkulu ukuthi mhlambe athuke, ngoba unguNkulunkulu owazi izinto zonke. Kodwa esikubonayo okwenzeka ukuthi kwavela uthando lukaNkulunkulu olungcwele olumelene nakho konke ukungalungi. uNkulunkulu ke wabe esemisa icebo lakhe lokubuyisana nabantu. Esikubonayo ukuthi uNkulunkulu, sizobuyela nje incwadi abaseKorinte besibili sahluko 5, esikubonayo ukuthi uNkulunkulu icebo lakhe akuyona mhlambe into edinga umbono womuntu. Akuyona into edinga umbono womuntu, akuyona into edinga umbono mhlambe wezingelosi. Okomuntu ukuthi uma elibona icebo likaNkulunkulu lokubuyisana ngoJesu ukuthi alamukele. Uma sifunda imibhalo, izingelosi zazimangala uma zibona ukufezeka nokuphumelela kwecebo likaNkulunkulu lokubuyisana nesidalwa esingumuntu sesiyisona. Ngakho ke uma singacabanga singabantu sike sisitshele mhlawumbe ukuthi uma sibuka ubunzima nobuhlungu obusemhlabeni, sisitshele ukuthi kunendlela ethize ehlukile kunale eyenziwe uNkulunkulu engasebenza ukuthi isuse ubuhlungu. Abantu abazibiza ngama-atheist bake bathi ububi buveza ukuthi uNkulunkulu akekho. Kungani uma uNkulunkulu ekhona ububi engabususi? Ngoba abantu bazitshela ukuthi bangaba novo, bangaba nombono kwindlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Ayikho indlela ewuntanga nendlela yokwenza izinto kaNkulunkulu. Ayikho indlela ewuntanga, ayikho indlela esondela kwindlela kaNkulunkulu yokwenza izinto, ngoba uNkulunkulu akasiyo umuntu. Ayisoze yaphinda yavela. Ngakho ke umsebenzi wenkosi yamakhosi uJesu Kristu, umsebenzi owasungulwa nguNkulunkulu, wawungeke uqhamuke kubantu ngoba abantu bayizingcoli. Wawungeke uqhamuke kwizingelosi ngoba izingelosi zidaliwe. Nguyena uNkulunkulu owenza indlela yokubuyisana nomuntu. Sizobheka iphuzu lesibili laphana kuverse 19. So phinde sifunde futhi from verse 18 siya ku-19. Konke lokho kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. uPaul mayivula kuleli verse uthi konke lokho kuvela kuNkulunkulu
usuyekade eqhamuka emavesini angenhla ekhuluma ngokwenziwa musha komuntu, ngoba sibonile ukuthi ngokungena kwesono ziningi izinto ezalahleka umuntu waba yisoni, kwalahlela inhlanganyelo phakathi komuntu noNkulunkulu. So ukuze umuntu akwazi ukuthi aphinde abe nenhlanganyelo noNkulunkulu, bekunento ekufanele ukuthi isuke kuye leyo nto eyisono. Masiqhubeka kuverse 18, wasinika inkonzo yokubuyisana okungukuthi uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye engababaleli iziphambeko. uPaul kunegama alisebenzisayo la uthi okungukuthi uNkulunkulu ekuKristu. Ngabe uPaul uzogcizelela, uzocacisa lento ayisho ngenhla. Usekhulumile uPaul ukuthi konke lokhu kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye kuKristu. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Usethi-ke okungukuthi uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye engababaleli iziphambeko. Usasho into eyodwa kodwa useyibeke ngamanye amagama ngoba ufisa lento iqhaqa. Uma singaphenya nje kwincwadi izenzo chapter 3, bona ukuthi ayaphenywa amaphepha eBhayibheli. Izenzo 3 sofunda kusuka verse 22 kuya verse 25. Izenzo 3 verse 22 kuya verse 25. Kufundeka kanje, uMose impela wathi, Inkosi uNkulunkulu uyakunivusela umprofeti onjengami kubazalwane benu, niyakukulalela konke akukhuluma kini. Kuyakuthi wonke umuntu ongayikumlalela lowo umprofeti abhujiswe kubantu. Yebo, nabaprofeti bonke kusukela kuSamuel nabamlandelayo bonke ababekhuluma bamemezela ngalezo zinsuku. Nina ningamadodana abaprofeti, nawe sivumelwano uNkulunkulu asenza kokhokho benu, ethi kuAbraham, ngolibo lwakho iyakubusiswa imindeni yonke yomhlaba. uLuka uma ebhala ubheka emuva kwiTestament elidala, ubheka umyalezo owawukhulunywa ngabaprofeti bakaNkulunkulu. Umyalezo wokufezeka kwecebo kuke kwakhulunywa ngalemini, icebo lokubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. Uma sihlehla sibheka emuva kwi-Old Testament kuza kuyo i-New Testament, siyabona ukuthi lokhu kubikezelwa kokufezeka kwecebo okwakukhulunywa ngabaprofeti yinto kwiTestament elisha eyayilindelwe ngabovu. Ukufika kukaJesu emhlabeni yinto eyayilindelwe ngabovu ngezikhathi ze-New Testament. Kungani kwakunjalo? Yingoba uIsrael wayebhekene nesambane, wayebhekene nenkinga esuka laphana kwizikhathi zika-Isaya, ngenxa yobubi, ngenxa yokungalaleli kuka-Israyeli. Ngenxa yokungalaleli kuka-Israyeli, lithi iBhayibheli mawufunda kwincwadi ka-Isaya, izono zabo zabahlukanisa noNkulunkulu. Baqhubeka bezibekela ulaka likaNkulunkulu kwaze wafika isikhathi la khona uNkulunkulu ezobadingisa abayise ukuthi bayogqilazeka ngaphansi kokubusa kwezinye izizwe, Uma ufunda incwadi kaIsaya u39 no-Isaya isahluko 40, uyathola lapho ukuthi uNkulunkulu ngenxa yolaka lwakhe, ngenxa yokwahlulela kwakhe ukungenzi kahle kwabantwana bakaIsrayeli, waqoka ukuthi uNkulunkulu uzobanikela esizweni iAsiriya. Kwathi uma esaqokile lokho ebanikele esizweni iAsiriya, uNkulunkulu waphinde waqoka ukuthi kuyofika isikhathi la khona futhi beyoyiswa ekudingisweni, bayogqilazeka esizweni saseBhabhiloni. KwiTestament elidala kwakuvamile ukuthi uma kukhona isizwe
esinqobe esinye lokho kwakuba izinkomba zokuthi lo wonkulunkulu waleso sizwe esihluliwe nguye ohlulekile. Kodwa kuNkulunkulu kaIsrayeli izinto zazenzeka ngendlela ehlukile. kuNkulunkulu kaIsrayeli nguye owayinikela ngesizwe sakhe kwizizwe eziyizitha zesizwe uIsrayeli. Lokho okwakukhombisa uNkulunkulu ukuthi uIsrayeli ungumntwana wakhe. So uNkulunkulu uma udingisa uIsrayeli ewunikela ukuthi uhambe uyogqilazwa ezinye izizwe, lokho kwakuyindlela yokuba uNkulunkulu awulaye noma kwakuyindlela ukuthi uNkulunkulu awudiscipline uIsrayeli, ekhombisa ukuthi lento uIsrayeli ayenzayo ayihamselani nobungcwele bukaNkulunkulu. So uNkulunkulu wayewulaya awudiscipline uIsrayeli njengomzali othanda umntwana wakhe ezomlaya umntwana wakhe uma enza okuphambene nomzali. Kwathi-ke kusazohamba isikhathi bathunjelwe eBhabhiloni. Singakafiki leso sikhathi uma sifunda incwadi kaIsaya, uNkulunkulu wabe esenikezela isiprofeto khona kwincwadi kaIsaya isahluko 40. Leso siprofeto leso esasiphethe induduzo, siphethe nethemba ngombuso oyolandela emva kokuba begqilazeke eBhabhiloni. uNkulunkulu uyabahlulela, uyabatshela ukuthi basazobhekana nobunzima ngenxa yezono zabo. Kodwa futhi ngaso leso sikhathi uNkulunkulu uyaliveza uthando lwakhe nomusa wakhe phezu kwesizwe sakhe ukuthi ngemva kwalezo zinsuku kufika induduzo nethemba. Nanka amazwi kaIsaya isahluko 40 kuverse 3 kuya ku5. Amazwi kaIsaya ayeletha induduzo nethemba koIsrayeli afundeka kanje. Izwi liyamemeza lithi, lungisani indlela kaSimakade ehlane, nihlelembe umgwaqo kaNkulunkulu wethu ongcwele. Zonke izigodi ziyophakanyiswa, zonke izintaba namagquma kuyokwehliswa. Amagebhugebhu ayakuhlelenjwa, nemigoqi iyakuba yithafa. Inkazimulo kaSimakade iyobonakaliswa, bonke abantu bayokuyibona kanye kanye ngokuba umlomo kaSimakade ukhulumile. Namagama athande ukuba nzinyana la, imigoqi ukuhlelenjwa, amagebhugebhu noma amagama aseBhayibhelini awenziwanga yimina. Kodwa uma uwazi intuthuko emphakathini mangalinganisa njengomgaqo, uma kunesidaka imoto zingakwazi ukuhamba, umgaqo uzimela umathanda aphansi lifika isikhathi la khona kufika intuthuko bese umgaqo uba muhle. So ke isithombe esasakhiwa nguNkulunkulu ngalomyalezo kwakungukuthi kuthiwa ngalezi zikhathi uma kuzofika mhlambe isikhulu sendawo, into eyenzeka wawulungiswa umgaqo wenziwe ube muhle ukuze uma sifika isikhulu sendawo sizothola ukuhamba ngokunethezela. Lesi sithombe ke kwakuyisithombe esasikhomba into kamoya, isimo somuntu, ukuthi kuyakufika izwi lomemeze ehlane likhuluma kubantu ukuthi abalungise uthi lungisani indlela kaSimakade ehlane, nihlelembe umgwaqo kaNkulunkulu wethu ongcwele. Zonke izigodi ziyakuphakanyiswa, zonke izintaba namagquma kuyokwehliswa. Uverse 5 besathi inkazimulo kaSimakade iyobonakaliswa, bonke abantu bayokuyibona kanye kanye ngokuba umlomo kaSimakade ukhulumile. Lelo qoqwana lamagama likhombisa ukuthi lento le ikhulunywa uNkulunkulu futhi izokwenzeka. Lamavesi ke akhuluma ngokuphenduka ezonweni. Kulungiselwa ukufika kukaMesiya nombuso wakhe. Akhuluma ngokuphenduka kwabantu ezonweni belungisela ukufika kukaMesiya nombuso wakhe. Konke lokhu kukhulunywa nguNkulunkulu ukuthi kuyakwenzeka. And lo Mesiya uma sifunda iBhayibheli siyathola ukuthi uMesiya ozayo nguJesu Kristu. Kwathi sekuphele iminyaka edlula iminyaka e500, amakhulu amahlanu, uma sifunda incwadi kaLuka kwafika uJohane uMbhapatisi. Uma ufunda incwadi kaLuka isahluko 3 uverse 3 kuya ku6,
ifundeka kanje. Izwi lomemezayo ehlane lithi lungisani indlela yenkosi nenze imikhondo yayo iqonde. Izigodi zonke ziyakugqitshwa, zonke izintaba namagquma kuyakuhlelenjwa, kuqonde izinsonga nayi leyo ndaba. Nemigoxigoxi ibe yizindlela ezihlelembekile. Abantu bonke baza kuyibona insindiso kaNkulunkulu. Uma esefikile uJohane uMbhaphatisi, kuyabonakala ukuthi lento eyikhulunywa iyithemba nenduduzo kuIsrael noma kuJuda owayezodingiswa eBhabhiloni, eyithemba kubona. Kwakungelona ithemba labo kuphela, kodwa kwakuyithemba labantu bonke. Le nsindiso ayingabhekile kwisizwe samaJuda kuphela, kodwa ayibheke nakwabezizwe. Kungani kwakunjalo? Ingoba umshophi owavela kuGenesis 3 awehlelanga ama-Israyeli kuphela, kodwa wehlela abantu bonke. Bonke abantu babeyizoni, bonke abantu behlukene noNkulunkulu, bonke abantu beyizingcoli ezingakwazi ukuhlalelana noNkulunkulu, njengamachwane enyoka ezingakwazi ukuhlalelana futhi zizodwa. Kungakho uNkulunkulu wabikezela encwadini kaIsaya, ebikezela ngombuso ozayo. Wathi mayebikezela ngombuso ozayo, wathumela isigijimi esisibonayo kwisahluko 40. Leso sigijimi uma sifunda incwadi kaLuka 3 verse 3 kuya 6, siyathola ukuthi leso sigijimi nguJohane. Ngoba wathi uJohane mayefika ememezela abantu bathi uma beza kuye ukukhombisa ukuthi ukufika kukaMesiya kwakulindele ngabovu. Ngoba khumbula ukuthi lesi sikhathi sokufika kukaJesu, lesi sikhathi sokumenyezelwa, uIsrayeli wawubuswa ngaphansi kombuso wamaRoma. Lokho futhi okukhomba inkinga yokuthi uIsrayeli awuhleli kahle kwinhlanganyelo yawo noNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi uma uIsrayeli wenza okuphambene noNkulunkulu, ukudisciplina uNkulunkulu wayewunikezela kwabezizwe. So uJohane uMbhaphatisi ufika kuleso simo. Uma befika kuyena uJohane uMbhaphatisi bambuza ukuthi unguye yini? Ngoba abantu ababekhona kulesi sikhathi babazi ukuthi yebo sihleli ngaphansi kwengcindezi ngenxa yezono zethu, kodwa kuzofika uMesiya ozosikhulula. Uma uJohane sezwakala esekhuluma kanje, bagijima baya kuye bambuza ukuthi unguye yini. Uthi uJohane cha, akasiye, ukhona ozayo emva kwami. Ukufika kukaMesiya kwakuza nethemba elikhulu. Lelo themba kwakubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. Ithemba lokubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu, nethemba lenhlalonhle, umbuso, lapho khona isono sesizobe singasekho, uNkulunkulu nabantu bebuyisene behleli ngenhlalo yinye. Inhlanganyelo yalahleka ensimini isiphindile yabakhona. uJesu ke uthe uma efika emveni kaJohane, uma sifunda incwadi kaLuka 4 uverse 18 kuya 21, wafika uma seqala iministry yakhe, uma seqala inkonzo yakhe, wafika wahlala nabafundisi emasinagogeni. Lithi iBhayibheli wabe esevula umqulu kuIsaya. Okulotshwe kanje: umoya wenkosi uphezulu kwami, ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu, ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo, ukuvula amehlo ezimpumputhe, ukuhlenga abacindezelweyo, nokumemezela unyaka omuhle wenkosi. Bese lithi iBhayibheli verse 20 uma ebhala uLuka, wawugoqa umqulu, wawunika isikhonzi, wahlala, amehlo wonke ababesesinagogeni amgqolozela. Waqala ukukhuluma kubo ethi, namhlanje ugcwalisekile lo mbhalo njengoba nizwa ngezenu izindlela.
uJesu wayithathela kwincwadi kaIsaya u61 uverse 1 kuya ku2. Ke kwashiwo ekseni ukuthi ku2 kodwa wagcina kwingxenye ethize eqondene nokufika kwakhe kokuqala. Ngamanye amazwi uJesu wayebatshela labantu kwisinagogu ukuthi ungumesiya. Unguye lo Mesiya okwakukhulunywe ngaye. Lo Mesiya nguJesu Kristu. Nguye ozokwenza inkonzo yokubuyisana phakathi kwabantu noNkulunkulu. KuLuka isahluko 4 verse 22 uma eseshumayela uthi kufanele ngishumayele ivangeli lombuso kaNkulunkulu. KuMateyu 4:17 uJesu mayeselishumayela ivangeli lombuso uthi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ngamanye amazwi kuyimpoqo ukuphenduka ukuze umuntu ezokwazi ukuba yingxenye yalombuso. Ukuze umuntu ezoba yingxenye yalombuso kuyimpoqo ukuba aphenduke. KuLuka isahluko 2 verse 25 sifunda ngoSimoyeni nokuthiwa wayelindile induduzo kaIsrayeli. Wayelindile induduzo kaIsrayeli. Wathi uma embona uJesu sawumntwana kuverse 30 uthi amehlo ami ayibonile insindiso yakho oyilungisele ebusweni babantu bonke ukukhanya kokwambulela abezizwe nenkazimulo yesizwe sakho uIsrayeli. Ukufika kukaJesu kwakulindelwe ngamehlo abovu ngoba kwakuza nethemba kuza nenduduzo. uJesu nguye owayeze ukuzokwakha ukubuyisana nokuthula phakathi kwabantu bezizwe zonke noNkulunkulu. Ngamanye amazwi uJesu nguye uNkulunkulu ayenza ngaye ukubuyisana. uJesu nguye uNkulunkulu ayenza ngaye ukubuyisana ezisibona lapha na kwincwadi yabaseKorinte besibili isahluko 5. Uma uPaul sobuyela nje kuyona, uma uPaul eqhubeka kuyona lencwadi yabaseKorinte besibili isahluko 5 uthi okungukuthi uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye engababaleli iziphambeko ebeka kithi izwi lokubuyisana engababaleli iziphambeko. uNkulunkulu ubuyisana kanjani nabantu engababaleli iziphambeko zabo na? Ubuyisana nabo ngokuthi uJesu kube nguye oba ngumhlatshelo wezono. Izono zezoni zabalelwa kuyena uJesu. Uma ufunda uverse 21 wayo lencwadi evuliwe ukuze lezi izono zingabe zisabalelwa kuyizoni. And lokhu kwakade kukhulunyiwe uma ufunda kwiTestamenti elidala. Uma sizoya nje kulona masinyane iTestamenti elidala incwadi kaIsaya 53 uverse 10 kuya uverse 10 kuya ku11. Kunamagama ke engithe ukwa bamba nje ukwa shintsha ngoba kunento engayizwanga kahle lana olimini lwesintu. KuIsaya 53 uverse 10 kuya ku11 kukhulunywa ngoJesu. Kukhulunywa ngoJesu njengenceku kaNkulunkulu eyayizofika izokwenza intando kaNkulunkulu. Fundeka kanje, nokho uSimakade wathanda ukuyishaya ngezifo, lisho njalo. Kodwa ke kunamazwi engithe ukwafaka ukuthi nokho uSimakade kwakuyintando yakhe ukumbulala ngoba iBhayibheli lesingisi likhuluma ngokuthi uNkulunkulu wamcrusha, he crushed him. uNkulunkulu wambulala uJesu ngenxa yezono zakho, ngenxa yezono zami. Wenza umphefumulo wayo waba ngumnikelo wecala. Iyakusibona isizukulwane sayo, yenze izinsuku zayo zibe ningi, nentando kaSimakade iyakuphumelela esandleni sayo. Intando kaSimakade. Shuthi uJesu ukufika kwakhe ukuzokwenza inkonzo yokubuyisana wayengazihambeli nje, kodwa kwakuyintando kaSimakade eyizophumelela esandleni senceku kaSimakade okunguJesu Kristu. Uverse 11 ekuhluphekeni kwayo iyakukubona yaneliswe, ngokwazi kwayo inceki yami elungileyo iyakulungisisa abaningi ithwale izono zabo.
uJesu wasifikela mathupha ukuzokwenza umsebenzi wokubuyisana. Wasifikela mathupha. Uma uPaul kule ncwadi ethi uNkulunkulu ekuKristu, lokho kusivezela ukuthi lokho uNkulunkulu ebekhuluma kuverse 18 ukuthi uNkulunkulu uPaul ebekhuluma ukuthi uNkulunkulu wenza ukubuyisana phakathi kwabo noNkulunkulu. uNkulunkulu kuverse 19 kuyavela ukuthi lokho uNkulunkulu yebo wakwenza ngoJesu, kodwa noJesu wafika siqu. noJesu wafika siqu. Wasifikela mathupha ukuzokwenza inkonzo yokubuyisana nokuxolela kwezono. Incwadi kwabaseRoma 5 verse 18 ifundeka kanje: ngakho ke njengokuba ngasiphambeko sinye kwaba khona ukulahlwa kubantu bonke, kanjalo ngasenzo sinye sokulunga kwaba khona ukulungisiswa kokuphila kubantu bonke. Bazalwane, akekho omunye umuntu oyindlela yokubuyisana noNkulunkulu kuphela nguJesu. Kuphela nguJesu. Ayikho enye indlela. uJesu nguye yedwa ophumelelisa ukubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. Iphuzu lesithathu elifundeka kanje: umsebenzi wakhe yiwona kuphela owumyalezo wokubuyisana. Uma sobheka lamavesi womabili verse 18 no 19 afundeka kanje: konke lokho kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana. Uverse 19 okungukuthi uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engabaleli iziphambeko, ebeka kithi izwi lokubuyisana. uPaul mayekhuluma ngenkonzo yokubuyisana kuverse 19 ukhuluma ngomsebenzi wokushumayela ivangeli. Khuluma ngomsebenzi wokushumayela ivangeli. uNkulunkulu ngamandla akhe wenzile ukuba izitha zakhe zibe ngabantwana bakhe. Esezenzile izitha zakhe zaba ngabantwana bakhe, uyacabanga ukusuka ekubeni inyoka uzoba nje uTeddy Bear. Into ethandekayo, into enhle ethandekayo. Ukusuka from ukuba into embi engahlalelani noNkulunkulu, engahlalelani nabantu, uzokwenziwa ube yinto enhle. uNkulunkulu wenza izitha zakhe zaba ngabantwana bakhe. Uthe uma esezenzile izitha zakhe zaba ngabantwana bakhe, wase esezinika umsebenzi, zaba izinceku ezihambisa umyalezo wokubuyisana kulabo abasayizitha zikaNkulunkulu. Wonke umuntu okholwayo unomsebenzi, njengoweta uma kuhanjiwa endaweni zokudla, abantu abaweta, abantu abathenga ukudla. Thina njengabantu abakholwayo singoweta, siweta abantu abangakholwa ngevangeli. Iyona inkonzo leyo esinikwe nguNkulunkulu, inkonzo yokubuyisana, ukuthi sitshele abantu ukuthi mababuyisane noNkulunkulu. kuLuka isahluko 24 uverse 44 kuya ku 46, ngemuva kokuvuka ekufeni kukaJesu esenabafundi bakhe, emveni kokuthi esethathe inhlanzi nesinkwa wadla, ubese khuluma lamazwi uthi kulotshiwe kanje ukuthi uKristu uza kuhlupheka, avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka, kube ngokuthethelelwa kwezono ezizweni zonke, kuqalwe eJerusalema. Na umsebenzi wekhethelo, na umsebenzi wekhethelo, lo msebenzi walabo asebebuyisene noNkulunkulu. Umsebenzi walabo asebebuyisene noNkulunkulu ukuthi sitshela abantwana bethu ukuba mababuyisane noNkulunkulu. uNkulunkulu useyenzile indlela ngenkosi yamakhosi enguJesu Kristu, indlela yokubuyisana. Abantu abangabuyisani noNkulunkulu mababuyisane noNkulunkulu ngokukholwa enkosini yamakhosi uJesu Kristu, kube ngokuxolela kwezono. Uma sibheka kuverse 19, ebeka kithi izwi lokubuyisana, elinye iqoqo lamagama uPaul alisebenzisayo elisho nje ukuthi kulabo asebebuyisene noNkulunkulu kubekiwe kubona umyalezo okuyiwona kuphela
okuyiwona kuphela umyalezo othembekile, okuyiwona kuphela umyalezo ovela kuNkulunkulu. Uma umuntu efisa ukwazi ukuthi yini umyalezo kaNkulunkulu kubantu, uma umuntu efuna ukwazi ukuthi yini esake yaphimiselwa uNkulunkulu, kumele makazi ukuthi abakholwayo banalo izwi lokubuyisana, umyalezo othembekile ovela kuNkulunkulu. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 15 verse 1 kuya 3 kufundeka kanje: kepha bazalwane, ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona, nena lamukelayo, neni mikulo, neni sindiswa ngalo, nxa nibambelela ezwini enganishumayeza lona. Yabona ukuthi izwi lokubuyisana alidini ngokuya kwabangakholwa, kodwa kufanele nabakholwayo bahlale kulo. Nasebebuyisene noNkulunkulu kufanele ukuthi bahlale kulo, kufanele ukuthi bame kulo, ngoba ngisho nokuqhubeka kwempilo yabo yensindiso iqhubeka ngalo izwi lokubuyisana. Uverse 3 uthi, ngokuba okokuqala nganinika lokho engakwamukela nami, ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu njengokwemibhalo, nokuthi wembelwa, nokuthi wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengokwemibhalo. Umsebenzi kaKristu yiwo owumyalezo obhekise kulabo abangakabuyisani noNkulunkulu, umyalezo wokubuyisana. Futhi umsebenzi kaKristu yiwo owumyalezo walabo abakholwayo ekumele bame kuwo labo asebebuyisene noNkulunkulu. Umsebenzi kaKristu suveze ngamaphuzu amathathu. Umsebenzi kaKristu usungulwe nguNkulunkulu ukwenzela ukubuyisana nabantu. Umsebenzi kaKristu nguye kuphela uKristu onamandla nothando lokuphumelelisa ukuze abantu babuyisane noNkulunkulu. Umsebenzi kaKristu yiwo kuphela owumyalezo owenza kube khona ukubuyisana noNkulunkulu. Umsebenzi wakhe uKristu yiwona kuphela, bazalwane, owenza ukubuyisana phakathi noNkulunkulu nezitha zakhe ezingabantu. NgoKristu konke lokho kwalahleka ensimini yase-Edeni. Ukuhlukana kwenhlanganyelo noNkulunkulu, ngoKristu siyasuswa isono, umuntu azalwe kabusha, inhlanganyelo ibe ngengcono ngokungaphezulu kunaleyo eyayisensimini yase-Edeni. Ngoba uma ufunda incwadi kwabaseRoma isahluko 5, ukuvuka ekufeni kuweNkosi yamakhosi uJesu Kristu kwasinikezela okungaphezulu kwalokho esakuthola ngokufa kwakhe esiphambanweni. Bazalwane, umsebenzi kaKristu yilowo. Ngizocela sikhuleke. Baba uNkulunkulu oyingcwele, yise weNkosi yethu uJesu Kristu, Baba, siswele imilomo ezinkulungwane, umusa wakho phezu kwezimpilo zethu. Siyakubonga uNkulunkulu namandla ukusibonisa ukweduka kwethu. Siyakubonga uNkulunkulu nomusa ngomoya oyingcwele usibonise izono zethu. Siyabonga uNkulunkulu namandla ngeNkosi yamakhosi uJesu Kristu owayinikela ukuba ibe yiwundlu elisusa izono zelizwe. uNkulunkulu oyingcwele, siyathandaza sicela ukuba ngomusa wakho masiqhubeke kulo nomusa njengamakholwa, sihlale ezwini uNkulunkulu olungileyo lokubuyisana olibekile uNkulunkulu namandla kithina, siqhubekele kulo ngezimpilo zethu, siphinde silishumayele uNkulunkulu namandla kulabo abangakabuyisani nawe. uNkulunkulu oyingcwele, siyakhuleka egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen.